Ofundisayo uVibhakshini Maharaj. Asenze isibalo sesiphiwe. Sine rectangle. Kuthiwa ubude bayo u-a squared plus 6a minus 27. I-width ubududla bayo u-a squared minus 9. Kuthiwa bhala i-ratio usebenzisa ubududla nobude bayo le rectangle ngendlela elula. Sizobhala la i-width imele ubududla. Sibhale i-length imele ubude. Siphiwe ukuthi ingu a squared minus 9 saphiwa ne-length ukuthi ingu a squared plus 6a minus 27. Khumbula ke basesiphiwe ke into enjengaleyo sesifuna impendulo. Kuzosisiza ukuthi sizikhumbuze ngaso sonke isikhathi ukuthi njengoba siphiwe ukuthi u-a squared minus 9 saphiwa ngezansi u-a squared plus 6a minus 3 u-9 ungakhishwa uba sibhale ngapha siyazi ukuthi u9 ungakhishwa u3. Amagwegwethu sifakile upositive no-negative ngoba yini sifuna u-negative 9. Ngakho ungaphinde ubhale la ngezansi siyazi ukuthi u-a squared minus b squared uyafana nokuthi unamagwegwe amabili 1 no-a plus b waphindwa no-a minus b. Ungayibhala into yakho la uphinde ubhekisise ukuthi kuyiqiniso yini lokho esikwenzile. Kuhleke la ngezansi singaguqula sibeke ngayiphi indlela. Sivumelekile ukuvula amagwegwe amabili. Siyazi ukuthi 27 ungakhishwa u9 beno 3. U3 times 9 ungakhishwa u9 no 3. Sifuna upositive no negative ngoba u27 wethu unegative. Siyadlulela ke. Uma sesikwazile ukuthi isibalo sethu sisikhiphe ngendlela elula evezeke kanje, kuzobaleka ukuthi sibhekisise ukuthi iziphi inamba esinazo. Sibhale nala eceleni ukuthi sizikhumbuze ukuthi uma sithola impendulo ethi u9 o negative iphinde ithi u3 o positive kube kungalona iqiniso. Okusho ukuthi noma singenza njani impendulo yethu uma ukuthi u-a nje bangidwebela la ngenhla u-a wethu usipha u-9 noma usipha u3 kube kuyisibalo esingenalo iqiniso, kuyisibalo esingaxazululeki. Kungani kunjalo? Ngoba sibuyela lapha emagwegweni ethu bakukhona u-positive 9 thina sithola u-negative 9 kuzosusana kube u0. Basithola u3 bazosusana kube u0. Okusho ukuthi isibalo sethu noma impendulo yethu ayinayo into esingayisiza ukuthi sixazululeke. Kuyimanje siyazi u-a minus 3 bayasusana okushiya no-a plus 3 ezansi sino-a plus 9 okuyiphutha. Ngoba asikwazi ukuthi sithole impendulo ethi u-a wethu ulingana no-9 noma ungu-3 ngoba yini kuzoba khona abasusanayo base u-a wethu uba u0 kuba isibalo esingenayo impendulo. Ngakho kumanje sivimbezelekile ngoba sithole into le ebesingafisa ukuyithola.